Yebo dala, sukuphi? Sengiphumile ekhaya. Ngizobe ngilapho in 30 minutes. Okay. Hayi, kuhle ke masuphumile ke dala. Manje angichazeleke, ugcina ukwazile uma uyithola le mali ebengicela ukuthi ungizamele yona. Yebo sithando sami, ngiyitholile and ngiyiphethe njengamanje. Awu suka nje madoda. Yazi ungisizile ke makunjalo. Ake ngithi ngizobona ngawe ke mina usushayisa la. So. Awu, kanti wena dad, awungena. Awusuka madoda. Isithanda sami bakithi. Manje sithini, awugqoke ngani kula makhaza angaka? Hayi, uma usedrobheni, ukhiya ngazi ukuthi ubekephi. Ukhiya awudrop. Hayi, ngizwa kahle. Manje sithini, awugodoli? Hayi, vele akubandi nakangako nje dala. Hayi, ngizwa kahle. Hayi, makunjalo ke shuthi phela uyayifanela nami ngoba mina angigqoki ijacket ngisho ngathiwa kubanda kangakanani, awazwela amakhaza. Hayi, we are one, kwayisho lethi big dala. Ah, sukani madoda. We are one ngempela. Awusukani. Awusemuhle. Ngiyabonga bakithi Ndu. Abasabukani nabantu balanga kini. Hawu, usebenzeni manje dali? Omunye umama nje ngale engadini bengasangibuki kanje. Awu. Cha phela ubuka umuntu okubukwa, ibheke nje nawe ukuthi umuhle kanjani. Awusukani madoda. Awuthi ngiqabule phela dali. Hawu, ngingaze ngikhohle nayo imali ubukade uyicelile. Awuyibeke lapho ozoyibeka khona bese sithi ukuhefuzela kancane. Awusukani. Sekuyoze kubuye nomama etama. Angivele ngiphuthumeke nami. Hawu, webaby, yazi cishe ngakhohlwa ukuthi ngizokubuza njalo. Ugcine uyitholani izinto lezi ubuzoyithenga edrobheni zokucofa? Yazi angingakayi. Why? Hawu, le mali onginikeze yona ngisayibekile nje. Oh, yazi ngiyakuthanda, ngithandeka nalokho njalo. Iy'mpahla ke lezi engakuphathela zona eThekwini, awusasho ziyakulingana? Hawu sorry baby, yazi ngakhohlwa nje ukutshela, zangilingana. Kusungenzela izinto ey'ningi nje sithando sami. Manje sekungathi umzali wami. Angithinte eqolo ngamazwi akho. Yazi yangijabulisa wena. Ya. Kuyabanda yazi namhlanje. Kanti ke endlini ngibhorekile. Ngiyafisa nami ukubanjwa. Singekwazi kodwa ukuthi sitshoye endlini kancane. Hawu baby, mina bengacabanga nje ukuthi ngingakuvakashela endlini. Isikhathi esesisithandanile mina nawe asiside nje kangako ukuthi sengaze ngiyokuvakashela endlini yakho. Uyayibona nje nawe leyo nto. Manje baby, kade uzoze ungivakashele nini? Nini la engizozwa khona ukuthi usu-right? Awu baby, uyazi ngathi nje. Kodwa phela akunankinga, uzozwa ngayo ngithi ngiyakuthanda. Angithi? So-ke ngizozwa ngawe-ke uma usu-right. Sithando sami, ngisacela ukuhamba yazi, ngishiye nebhodi esitofini. Ngiyakuthanda yazi. Ngizokubona. Madoda, ngiyajwayeleka la. Usakho kodwa ngimthemba kangaka. Hayi, ngeke. Bengiphupha ngempela. Hayi, hayi, hayi. Ayakwazi, akwazi. Kodwa futhi nophupha ngeke ngithi ngiyaphupha. Emini. Hayi, ngeke. Usakho kodwa ngimthemba kangaka. Hayi, kumele ixazululeke le ndaba. Hawu sithando, unjani? Sakho. Uhlanganaphi noMzo wena? UMzo. UMzo waphi manje? Hayi wena, musu ungenza isilima. Uyedwa uMzo la endaweni, ngisho lo bejela noThobeka. Lo hlala lapha ngasesitori, uhlanganisana noMzo wena. Hayi mhlola yami, angazani naMzo mina. Hey. Hey. Uyaqhubeka uyaphika. Uyaqhubeka, Angazani uyaphika. naMzo mina. Mana awungichazele, uyini kuwe? Umzala wakho, umfowenu? Angimazi uMzo mina. Hayi bo. Hayi. Hayi, waphupha Ndumiso. Sakho. Yazi wena ukuthi angaze ngikushaye wena. Futhi awuthi ngikhuswazi. Okay, hlala phansi Ndumiso. Kahle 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 kahle. Ngiyacela hlala phansi. Ngicela ungiyeke. Cela silungise. Sakho ngithi sihlale ngiyeke. phansi. Ngiyacela Ndumiso hlala phansi. Hayi wena. Futhi induku ngeke isisize kule nkinga yethu le. Futhi mina ngeke ungishaye mina. Usho ukuthini ngalokho? Induku ayikazi nje ayixazulula inkinga. Okay. Awungitsheleke. Uhlanganisana noMzo wena. Angihlanganisi lutho mina noMzo. Hayibo. Hayi wena ungazongisukela, ungazongibhedela. Yabona ke lokho kukungibhedela. Akusuwe lo athi uMzo ade kubuza ukuthi zikunelile yini impahla akuthengele zona. Akusuwe ngiyabuza. Bukuphi babe? Bengiphezulu ke esihlahleni. Okay, sithanda sami. Ngiyaxolisa. Cela ukukhuluma iqiniso, yehlisa umoya ungilalele. Kube yiphutha ukuthi ngikujolele. Uma bengingeyona inhloso bekuyini? Eh? Kukuweka ukuthi uyaqhubeka nami noma uqhubeka nale mfivilithi yakho. Hawu, angiboni ukuthi uneshoyo lento eshoyo. Awukwazi ukungibuza lokho. Ungibuza ukuthi ngineshoya lento yami. Mina ngikwazi ukukushare nalento engikufica unayo. So nje kuzomela ukhethe ukuthi uqhubeka nami noma uqhubeka naye. Ndumiso, nawe uyazi ngiyakuthanda. Kodwa uyazi ukuthi injabulo nothando akukaze wayikhokhela iy'dingo zomuntu. Le mali engikunikeze yona izolo uthi ngiyithathaphi ngoba uyazi ukuthi angisebenzi. Le mali engakukhipha ngayo za kwi-picnic kuyi-birthday yakho uthi ngiyithathaphi yona? Eh? Ndumiso, kuyacaca ukuthi uma uqhubeka ungikhethisa uzokhetha yena uMzo. Futhi kwayena uMzo uma engathola ukuthi le mali engiyikoleka kuyo ngiyiyisa kuwena, ngeke akujabulele lokho. Mhlampe ngingani akagoqanyawo nje. Kuyacaca ukuthi uma ungikhethisa ngizokhetha yena uMzo. Bese ngithola enye indoda ezongijabulisa njengoba nawe kade wenza. Cause uMzo ngimthandela ukuthi ungenzela iy'dingo zami kuphela nje.